Thank you guys for watching. Thank you guys for tuning in. Now let's just sit back and enjoy Lungelo Hlongwane's performance. Sanibona nemakhaya igama lami ngulungelo isibongo waka Hlongwane. It's your boy Mr. Kubega. Today we are live on MBV TV. So I'm going to be performing my single Ephumayo guys namhlanje. Namhlanje iyaphuma namhlanje. Please go and check it. It's titled Uyangilwela Ubaba. Stay blessed as I'm about to perform the song. Uthe angothula enuzongilwela wathasi khona sikhali esilolelwe mine sophumelela angeke kukaningi ngilwela angeke ahluleka kafani nabanye uNkulunkulu kukaningi ngilwela mengene intweni enzima ngipha amandla oqhubeka ngeke manje angithi kukaningi ngifihle ngithwala ubaba ngeke manje yena uhlezi sonke akakhiyeki uyaqhubeka menami nasebunzimeni uyangifihla phansi kwamaphiko wami uyangilwela ubaba uthe ngombisa aminini uyasabela ubaba uyangilwela uJehova wami uthe isandla sakhe asifinyasiwe ukuba singasindise uyangilwela ubaba uyafuna ulwandle ukuba ngihlule kula mina uyangilwela uye wangisungezayo ngasemuva nangaphambili uyangilwela ubaba yema nami uyangilwela ubani ofana naye akekho ofana naye uyangilwela emini uba insika yefu ebusuku abe insika yomlilo uyangilwela yena uyanqaba nami yena uyanqaba nami wehlukile ubaba la yena ungoba yethu baba uyaphila Jesu simbona ngofana nawe dumisa ngoba ngikubonile ungilwela ngcwele uyangilwela baba uyangilwela ubaba shalo baba uye wathulisa isifungo baba uyangilwela
Ngiyaqhakaza ngoba ngimbonile ngilwela lapha abantu bengilahlile nawangakulwela ubaba hleze silwela zonke izimpi zethu. So guys, this is the song that is out. Please just go and check it. It's available in all digital platforms. Ngiyacela bazalwane, ngicela ningisupporte. Just say Lungelo Hlongwane, and please guys, let us know ukuthi noma ngabe kunjani uNkulunkulu uyasilwela. He's that God ongavumi nonyawo lethu lize lithi izwi likaNkulunkulu noma sihambe esigodini sethunzi lokufa, kodwa yena uNkulunkulu akayokwevuma nathi, uyasilwela ngaso sonke isikhathi. So noma sihambe esigodini sethunzi lokufa singekusabe bazalwane okubi ngoba uNkulunkulu nathi. Be blessed. I love you all. Wow, guys, what a song. Uyangilwela Ubaba. What a spirit-filled performance by Lungelo Hlongwane. Please do subscribe. Please do share. Please do like. Follow the details on screen and follow Lungelo on all his social platforms. Siyabonga kakhulu as MBV TV. We are now signing out till we meet again on exclusive.